Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabemukelela egameni likaJesu waseNazaretha. Ngibingelela umndeni waNsibande, ngibingelela ubaba, ngibingelela uma nomndeni wonke. Nami bazalwane ngiyafisa ukuxolisa. Ngike ngabona i-emoji, bangisendela abantu ukuthi ngine-emoji. Ngangaxolisa, kodwa sekukudala kwangakashiwo ukuthi umuntu mekwangena wabanjwa ne-emoji uyakhishwa. Kodwa manje ngibona kunezinto engisala kuzona endleleni, okusho ukuthi kunesono engingasivumanga. Ngiyacela kakhulu ningixolele. Ngelinye ilanga nga-screenshot-elwa omunye usisi, wangitshela ukuthi kune-emoji engiyifakile ngayisusa kodwa angixolisanga. Ngaxolisa kusisi lo engisendele kodwa ikhaya lezwi angixolisanga. Ngiyacela kakhulu ningithethelele. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa babemfundisi kakhulu ukuthi ngidelete. Ngicela ukuqala ngibingelele egameni laJesu Kristu inkosi yethu, babemphostoli noma-ke mphostoli nekhaya lezwi nabazalwane basentabeni kaJehova uyabonela nomndeni wonke waSibande egameni laJesu Kristu inkosi yethu. Bengicela uxolo, ngidelethile ngenxa yokuthi kukhona bese ngikukhohliwe. Ngicela ungixolele babemfundisi ukuthi ngikhathi nginakekela umkhulu angizange ngikhona ukukutshela ukuthi sewusishiyile. Ngicela ukuxolisa kulokho. Nami bengumuntu benganaki kakhulu, nabazali beke bexolisa benganaki, kodwa namhlanje ntathakusa ngizwe nginexhala. Mangibuza ukuthi Jesu Kristu kwenzakalani inhliziyo yami, kwase kuvumbuka nje emoyeni yami ukuthi mina ngithuleleni ngingaxolisi, ngingaphakemisa ukuxolisa kakhulu. Nokuthi bazalwane babefaka ama-emoji mina bengingabatsheli, bengivele ngikhulume ngenhliziyo ukuthi nalabo bantu bangakhoni ukulalela. Manje bengicela uxolo nakulokho, abazalwane bangixolele basekhaya lezwi, ngicela ukuthi bangixolele nokulalela ubufakazi, nokuthumela ubufakazi enambeni e-wrong, ngithumela ubufakazi ubeqiwe isikhathi, nokulalela intshumayelo ngibhizi ngi-ayina, nokulalela intshumayelo ngilele embhedeni. Mayethi ubaba esabani ngicela sithandaze, mina bengigoqa khona embhedeni ngithandaze. Ngicela uxolo egameni laJesu Kristu inkosi yethu. Ngicela uxolo lokuthi bengithumela konke nje enambeni engasiyona. Ngicela ungixolele nokufaka ama-emoji futhi ngicela uxolo. Ngicela uxolo ngoba ngizwe lixhala lingibamba kabuhlungu enhlizweni yami ukuthi kumele nami-ke ngixolise ngoba ngonile nami akuthi bengimsulwa. Ngithathe ngokwathi mina ngimsulwa ngoba nakhu mina emoji ngawafaka, abangangiboni, akangangiboni babemphostoli nabazali abangangibona, sheshe ngadelete ngakahambi. Ngayitshela ukuthi ngimsulwa, yingakho ngithi enhlizweni yami nalabo bantu abalaleli. Ngicela bangixolele egameni laJesu Kristu. Ngicela ukuthi uJesu Kristu angixolele, nami ngicela ukulungisiswa enhlizweni yami nasengqondweni yami. Nempakamo le enginayo ngicela ukuthi iphume iphele, igijime iyophoseka kwalashwa ngegama laJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyacela Baba ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu, nakuwe Baba, nakuNkulunkulu umoya engcwele. Nami ngingomunye Baba bethumelaleli inkonzo. Kwesinye isikhathi ngiyilalele ngisemsebenzini, ngibhizi kusebenza ngenxa yokuthi ngitshela ukuthi isikhathi angisitholi. Kwesinye isikhathi noma sengifikile endlini ngiyilalele, ngilale embhedeni kodwa ngibe ngiyilalela. Kwesikhathi ngiyilalela ngipheka, ngenza konke engikwenzayo. Ngiyacela Baba inkosi ngithethelele kakhulu. Ngiyacela inkosi ngithethelele, bekungazi ukuthi kuphi emehlweni kaNkulunkulu. Nkosi yami, kwesinye isikhathi ngiyilalele mhlambe ngihamba ngemoto. Kukho konke lokho uNkulunkulu ngicela ngenzele umusa, angithethelele. Kwesinye isikhathi ngiphaphame sengilele, kade ngilalele iy'nkonzo ngithole sezizaphela. Inkosi ngicela ngithethelele kakhulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela Baba intethelelo. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela kanye nomama
Bazalwane bonke egameni elihle lenkosi yethu uJesu ophilayo, amen. Baba, bengicela ukuxolisa kakhulu. Ngafaka i-emoji last year December egruphini, kwaba ukuthi ubaba akayibonanga. Ngathola ama-calls bazalwane nama-message eshoyo ukuthi kune-emoji. Ngasheshe ngakhipha, baba wayengakaboni. Ngicela ukuxolisa kakhulu, ngiyaxolisa, ngiyacela uNkulunkulu angithethelele. Nawe baba nomama ningithethelele. Abazalwane bonke ngiyacela ukuxolisa, ngiyazehlisa, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyavuma ngenzanga kahle, angikwenzanga okufanele, ngaphambana nezwi kaNkulunkulu nanomyalo ohlezi usitshela wona. Baba, ngiyacela ungixolele, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa nkulunkulu. Kade ngilalela ubufakazi, manje nje sengithi ngisukumele ukuthi sesiyahamba kade ngize emsebenzini. Kwathinteka i-emoji. Ngiyaxolisa Nkosi, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa Nkosi yami. Ngiyabingelela baMtsibande noMaMtsibande nomndeni wakaNtsibande, abazalwane basekhaya lezwi nentabeni kaJehova kuyabonelela. Ngicela nami ukuxolisa kakhulu. Ngafaka i-emoji, ngaxolisa ngokubhala phansi. Manje ngizwile ubaba esho ukuthi akufunekanga ukuthi ubhale, kufaneke ufake i-voice note. Ngiyaxolisa kakhulu for ukudileya kuze kufike lokhu esetshengizwe izolo. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu, ngiyaxolisa kakhulu kubazalwane basekhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelela. Akuwe baba umfundisi, ingixolele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubingelela, ngicela ukuxolisa kakhulu baba ngendaba yama-emoji. Nami esikhathini esiphambili ngike ngabheka, ngithi ngiyabheka ukuthi ayikho yini i-emoji yami engenile mhlambe, ngoba ngizinike isikhathi sokuthi mingabe inkonzo isiningi bese ngiyahlehla ngibheke ukuthi anginayo i-emoji engenile ngephutha. Hawu, kwaba ngayifica nansi i-emoji, ngayikhipha yaphuma. Ngokuthi ngazitshela ukuthi mhlambe akunankinga ngoba ubaba akabonanga, kanti kuNkulunkulu ubonile. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngokuzithoba. Ngiyaxolisa kakhulu baba bazalwane bonke nakuNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngake ngayifica nami i-emoji eyayikade ifakwe yimina. Ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi baba. Ngizothanda ukuxolisa kakhulu. Ngibingelele ekhaya lezwi nasendaweni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela baba ukuthi ungithethelele. Lama-emoji asaqala, ubaba wake wangisendela i-message ukuthi ngiyicishe. Ngayicisha kodwa ngangabonga ukuthi ubaba ungithumelile. Okunye futhi ngathumela i-message enambeni esingayisebenzisi erongo. Nokuthumela nge-weekend kungaselanga lokuthumela. Ngathumela futhi, ngafonela ubaba yangena. Angazi ukuthi ubaba wayibona, kwangathi akayibonanga ngoba ngasheshe ngacisha. Noma kwesinye isikhathi kwenzeka ngilalele inkonzo bese ngibheka ukuthi i-message ingene ibuya kubani, ngingafakanga i-aeroplane mode.
Ngithanda ukuxolisa kakhulu Baba uNsibande ngithi uNkulunkulu Baba ngixolele, ngiyaxolisa nakuwe ngakho konke lokhu esengikwenzile oku-wrong. Ngiyacela kakhulu ukuthi uBaba angixolele. Nokulalela iy'nkonzo ngisebenza ngibhizi ngipheka ngibuye ngizolalela futhi. Ngiyaxolisa nami kakhulu, ngiyacela uba uNkulunkulu Baba angithethelele. Nawe Baba Nsibande ungithethelele nabazalwane ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngethembe niyaphila ekhaya, ngibingelele wena nomndeni wonke. Cela uNkulunkulu aniphe ukuthula nasekhaya lezwi. Ngiyacela uNkulunkulu abe nani. Nami ngifonela ukuxolisa Baba ngephutha engilenzile nengilenzayo. Uma ngilalela iy'nkonzo kuyenzeka ngiyiphoze inkonzo uma ngingena ucingo, ngilalela ucingo ngiqhubeke nalo. Uma seliphela ngiphinde ngiqhubeke nenkonzo. Kuyaxolisa kakhulu. Kanti nasemsebenzini kuyenzeka umuntu mese emsebenzini elalela iy'nkonzo, mese kumele siyosebenza ngiyiphoze-ke ngiphinde ngiqhubeke nomsebenzi. Emva kwaloko ngiqhubeke nokusebenza, bese kuphelile ngiyilalele-ke inkonzo. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele. Ithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Baba ngiyaxolisa ngokufaka i-emoji. Kwangena i-emoji unyaka odlule kwakungu-April Baba. Bangitshela abazalwane bathi ngifake i-emoji. Ngabatshela ukuthi angikaze ngifake i-emoji. Ubaba waze wangitshela yena ngokwakhe wathi angikhiphe i-emoji. Kwakusey'nsukwini ey'ndala-ke Baba. Ngakabakhiphi abafaka i-emoji kodwa wawubatshela. Wangitshela Baba ngathi angiyibone. Ubaba waze wangisendela indawo engangifake kuyo, wa-screenshot-a Baba. Baba ngiyaxolisa, ngiyaxolisa kakhulu Baba. Ngaxolisa kuwe Baba. Ngacabanga ukuthi sekudlulile, kodwa enhliziyweni yami kukhona ukuthi angixolise Baba. Baba ngiyaxolisa kuwe Baba nakuNkulunkulu nakubazalwane bonke egruphini. Kwenzekile futhi kula masonto amadlule yangena i-emoji, kwaba khona umzalwane ongitshelayo ngayikhipha ngaxolisa kuye Baba. Kuyenzeka futhi Baba ngibheke ama-emoji ukuthi ayikho yini i-emoji engenile. Uma ingenile bese ngiyayikhipha Baba. Ngijabule ukuthi ubaba akakangikhiphi, kodwa ngenxa yezintshumayelo Baba nobufakazi babazalwane bayasho ukuthi siyawakhipha ama-emoji sijabule, sithi ubaba akasikhiphanga kodwa uNkulunkulu uyasibona. Baba ngiyaxolisa ukuba nekhanda eliqinile nokhanda shisa, ngizibe ukuxolisa. Washo futhi Baba ukuthi ngingaxolisi kuwe kodwa ngixolise egruphini. Ngiyabonga Baba, ngiyaxolisa kakhulu Baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela nakumama Nsibande, ngibingelele efamilini yonke yakaNsibande, ngibingelele entabeni endlela kaJehova kuyabonelela, ngibingelele ekhaya lezwi. Baba ngokukhulu ukuzithoba ngiyacela Baba ukuthi nami ngixolise kakhulu Baba ekubeni ngingafaka ama-emoji. Nami ngaba ngomunye Baba ozitshela ukuthi ngoba lama-emoji awabonwanga umuntu Baba, ngithe uma ngiwafaka at the same time Baba ngakhona ukuthi ngiwacishe. Mara njengoba Baba abazalwane basho
ukuthi uNkulunkulu ubonile nanoma ngabe abantu bangabonanga kodwa uNkulunkulu ubonile. Baba ngincedeke kakhulu, ngisizakale kakhulu baba, ngisizakale kakhulu nami baba, kufikile kimi enhlizweni ukuthi nami angixolise kakhulu baba, ngixolise kuwe, ngixolise nakuNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi baba. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela entabeni enhle kaJehova, ngiyabingelela nasekhaya lethu, ngibingelela abazalwane bonke nomama. Baba nami ngithi angithathe leli thuba ngixolise ukuthi before umuntu uma efake ilokhunjana emoji egroupini, ngake ngayifaka i-emoji egroupini nami wangitshena baba ukuthi angifake, kodwa ngikhumbule ngixolisa. Ngithi angithathe leli thuba ngixolise uNkulunkulu, ngixolise nakuwe baba, nakubazalwane bonke. Nokuthi-ke bengilalele iy'nkonzo uthole ukuthi mhlampe ngigeza izitsha, ngiyaguqa mase sekuthandazwa kuphela. So bengingahlali nje phansi ngathi ngisenkonzweni mengilalela iy'nkonzo. Ngithi ngangixolise kakhulu kuNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Oh, ngiphinde ngixolise futhi, ngixolise nakuNkulunkulu, sengiphinde ngenza iphutha futhi. La bese ngifake ngale la engamelanga ngifake khona. Oh, ngiphinde ukuxolisa, uNkulunkulu ungixolele. Ukunganaki, ngiyaxolisa kakhulu baba Mthibati. Ngiyaxolisa, uNkulunkulu angixolele, asixolele kuko konke lokona nokukwenzela umsebenzi ube mkhulu kungamele ube mkhulu. Ngiyaxolisa nje kakhulu baba, ngiyaxolisa. Since ngangena nginamaphutha nje engawazi ukuthi enzeka kanjani. Ngixolele baba, ngixolele nonke. uNkulunkulu angixolele kuko konke, angixolele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, nami ngicela ukuxolisa kakhulu nge-emoji. Nami ngayifaka ngelinye ilanga i-emoji kudala, ngayifaka ngezwe sebengithinta, ngayifaka ngephutha ngezwe sebengithinta bethi ngifake i-emoji. Ngayicima ngesipidi ngaxolisa kubi, kodwa zange ngize ngixolise kubi. Ngiyaxolisa baba, ngicela ungixolele kakhulu. Ngiyabona bonke bayaxolisa, kuyafika kimi ukuthi angixolisanga. Ngaphinde ngafaka ubaba wakwami egroupini, kanti bekungamelanga ngimfake. Ngathi ngisamfakile naye wasenda ezinye izinto eziningi ezagijima zayongena kuwe. Ngezwa songithinta ungibuza ukuthi yini manje le engifakelwe ubaba wakwakho. Hawu, sathi siyacima sisakhona ukucima, ngasale sengisho ngithi baba, ngicela umkhiphe, usezomamela kule eyami ifoni, ngicela umkhiphe baba. Waphuma kanjalo. So ngiyamxolisela naye kakhulu, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa ngamaphutha la esiwayenzayo akwenzela umsebenzi omkhulu. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lakaNsibande, ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa ngithe ngiyachofa lana iyavele yahamba i-VN ngingakhulumile, ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngithanda ukuxolisa kakhulu, izolo kungene emoji ewuheart emveni kwenkonzo, esimemezelo senkonzo yephasika. Ngabona umzalwane esengifonela ethi angisuse i-emoji. Manje ngayithenga le foni ngoba wayengifake ekhaya lezi, ngifuna ukuzwa iy'nkonzo, ngilalela iy'nkonzo. Manje angikwazi ukwasusa ama-emoji, angikwazi nje ukusebenzisa i-smartphone. Ngase ngihamba ngiyamakhelwane ngacela bengisusele-ke, ingane yathi hayi singisuselile i-emoji le. Manje uma ngivuka ekuseni ngiyabona ama-message abangcwele, ama-message abazalwane bayangitshela ukuthi khipha i-emoji, khipha i-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa, bengesiyona inhloso yokuthi ngifake i-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu, ingene ngephutha. uJesu Kristu inkosi, ngiyacela uxolo, ngiyacela baba angixolele, ngiyacela noNkulunkulu angixolele, noJesu angixolele, nabangcwele bengixolele, abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni kaJehova. Yabonelela uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabulisa kutata uPostile, tata Nsibande nomama entabeni endlu kaJehova. Ngiyabona nasekhayeni lezwi
nami ndidlulisa ucela uxolo kubawo nakutata nakubazalwana bonke, ngoba nami ndandike ndarekhoda into edlulileyo ku-3 minutes utata wandikhuza. Ndava kamandi ndangathi nomntu ophatheke kakubi. Ndiyaxolisa kakhulu kuThixo, ndicela andixolele. Ndiyava uba ndiyava xa bexolisa abantu banalapha kum, andivi kamnandi. Zange ndenze kakuhle phambi koThixo. Ndiyaxolisa kakhulu egameni likaYesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubabe nakumake impostoli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela kuvuma sono sokufaka i-emoji ekhaya lendlu kaJehova. Ngiyagculisa kakhulu babe, ngiyagculisa kakhulu mama, ngiyagculisa kakhulu kubazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngicela usana kubaba uNkulunkulu ukuthi angithethelele ngokwenta sono sokunganaki, ngoba i-emoji into le babe akhuluma ngayo ngaso sonke isikhathi ukuthi yinto yemadimoni engathanze. Ngiyacela ukuxolisa egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukudlulisa ukuxolisa okukhulu. Ngicela inkosi uJesu ingixolele. Ngicela uxolo nakuwe baba, ngicela ungixolele nakubazalwane bonke ekhaya lezwi ngokuthi ngifake i-emoji egruphini. Ngicela bengixolele kakhulu. Ngidlulisa futhi ukuxolisa, ngixolise ngokuthi ngibe budedengu ifoni ngangiyishiyile enye ifoni. Uma ngibheka mase ngifica ingane isithinte iy'namba zakho zafoneleka. Ngiyacela ukuthi ubabe ngixolele kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngibingelela uMampostoli, abazalwane bonke entabeni nasendlini entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Baba ngiyazithoba kakhulu, ngizodlulisa ukuxolisa ngokunganaki nje, anginakanga. Ngizitshena ukuthi usisi wami lo ngisendele imeseji ngathatha ngangizitshena ukuthi ngiphendula yena, kanti sengiyona ngiphendula ubaba. Ngiyacela ubaba ngixolele, noNkulunkulu Nkosi uJesu angixolele ngonile kakhulu. Ngithi ngilungisa iphutha kanti ngilungisa ngelinye iphutha. Ngiyakucela baba ungithethelele kakhulu. Ngiyamcela Nkosi Jesu angithethelele. Ngiyacela egameni likaJesu Kristu inkosi. Baba nje ngiyazithoba kakhulu. Ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa. Angazi ngathini, ngiyaxolisa nje kakhulu. Futhi ngibuye ngizwile ngithintwe nawubufakazi bomunye umzalwane ethi nenkonzo ubebuya angazilaleli. Nami ngingomunye wowenze lokho. Baba ngiyathobeka nje ngenhliziyo yami yonke. Ngiyacela baba wethu ingcwele, ngiyamcela uNkosi uJesu ukuthi angixolele. Nawe baba ungixolele egameni likaJesu. Ngiyacela kakhulu egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba mpostoli, mampostoli entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela abazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. Baba ngicela ukuxolisa kakhulu la sengithe ngiqala ukuthumela i-VN kwase ngaphazamiseka. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngase ngiyakukhipha lokho masinya, ngase ngiyaqala phansi. Baba ngicela ukuxolisa ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngibheka i-emoji yayifakwa omunye umzalwane, ngithi ngifuna ukuyichopha bese ngiyambhalela khona lapho ukuthi akayikhiphe kwa-edeke yami, ngayikhipha masinya. Ngicela nje ukuxolisa ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wayibona ukuthi ngiyifakile i-emoji. Ngiphinde ngixolise ukuthi futhi ngangasenda i-voice note yeqa, ngangaxolisa kubaba. Ubaba wangitshela ukuthi angeke eyivule ngoba isiyeqile.
ngiyacela futhi ungithethelele. Namanje bese ngithi ngiyayisenda ngathola ukuthi isiyeqile ngayidelete. Ngiyacela uNkulunkulu Baba angithethelele nje kakhulu, angithethelele kakhulu iphambeko zami, angiphe amehlo okuqaphela nezandla zokuqaphela ukuthi uma ngichofa ngichofe kahle, ngingone umsebenzi wakhe omuhle kangaka. Ngibonge nje ukuthi Baba, ngiyabonga iy'mfundiso osipha sona usuku nosuku. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu angathi ngakufihla nami nje ngize ngifinyelele ekuthenini ngivume izono, kufika usuku lami lokuvuma izono, ngivume izono nami kuze kufike usuku lokubhabhadiswa. Ngiyizwele njengabazalwane njengoba befakaza uma ngabe beqeda ukuvuma izono, abanye uma beqeda ukubhabhadiswa bayasikhuthaza. Baba, siyabonga. Siyacela nje uNkulunkulu akuphe amandla ukuthi akubiyele, akufihle, uphile leli zwi lakhe oliphilayo. Siyabonga kakhulu Baba, siyathokoza nalapho sikhona emabandleni. Nkosi yami, kuyabonakala ukuthi khona iy'mfundiso la siy'thola khona. Siyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba uTsibande, Mama Mtsibande, abazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuxolisa ngomunye wabantu abafaka i-emoji ekhaya lezwi. Sasiye enkonzweni yabesifazane unyaka odlule. Endleleni sadlula egaraji, ngangikade ngilalela inkonzo. Sathi masibuyela emotweni sengithi ngiyaqhubeka nokulalela, mangibheka hawu sekune-emoji, mangiyibhekisisa hawu ithi you ifakwe yimi. Ngathuka nje impela kakhulu, ngayikhipha masinyane. Ngase ngiyabheka ukuthi awekho yini ama-message afakwe abazalwane abangisendele wona, ngathola ukuthi awekho. Angibanga sasifaka-ke nesixoliso se-VN ngoba ngayitshela ukuthi vele akekho umuntu obonile, ngisheshe ngayikhipha. Ngiyacela ukuxolisa kuwe Baba nasekhaya lezwi, ngiyaxolisa kakhulu. uNkulunkulu angithethelele. Ngobusuku besibili silapha enkonzweni yabesifazane, ngiwomunye wabathatha isponji. Kwakuney'ponji la sasilele khona, zaziningi nje impela. Ngase ngiyasithatha ngasibhanqa nalesi engangivele ngisisebenzisa ngoba ngithi ngifuna ukulala kahle. Angikutholanga-ke Baba ukulala kahle, i-comfort engangicabanga ukuthi ngizoba nayo. Kunalokho kwakungazathi ngivalelwe ebhokisini noma ngisemgodini. Ukuphenduka kwakubuhlungu ngale ndlela. Angizange nje impela ngilale kahle. Ngaqonda ukuthi kwaba ukuthi ngaba nenhliziyo engaphandle, ngaba nomhobholo. Ngahluleka ukuneliswa yilokho enganginakho noma engangikunikeziwe. Ngalokho ngiyaxolisa kakhulu Baba. Ngicela nabazalwane esasilele nabo, ngiyaxolisa kubo. Ngithi inkosi ingithethelele ekwenzeni kwami kanjalo. Ngiphinde futhi Baba ngixolise, ngiwomunye wabantu akade bethi uma belalela inkonzo ngisebenze ngezitsha, ngiya-ayina, ngiyapheka noma ngiwasha, ngibeke lapha ifoni ngilalele. Ngiyaqonda ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sithobeke, sizenze sihlale phansi uma ngabe simlalela. Ngiyaxolisa kakhulu Baba. Nkosi ngithethelele. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ubufakazi nexoliso zabazalwane kukwenza usifune ukuthi uhamba ngobuqotho yini endleleni, wenza ukulunga yini. Baba, ngicela ukuxolisa kuNkulunkulu Baba, nakuwe Baba umpostoli, nakubazalwane bonke. Ngingomunye owake wafaka ama-emoji ngisanda ukungena ekhaya lezwi. Bengilalela futhi iy'nkonzo ngisebenza. Kwesinye isikhathi ngiyimisi,
ngibuye ngiyiqhube. Emqondweni wami kuyafika manje ukuthi bengiye ngithi enkosini uJesu, akakame kancane, ngisasebenza owami umsebenzi, uzobe uyaqhubeke. Nkosi yami, cela intethelelo, cela intethelelo kakhulu, nokuthumela imininingwane yomuntu ebengimngenisa ekhaya lezwi, ngithumele enambeni erongo ewu-083, ngibuye ngihambise nje inamba erongo ngiphambanisile izinamba. Ngicela intethelelo kakhulu kuNkulunkulu Baba nakubaba umpostoli. uNkulunkulu angithethelele, angithethelele kakhulu. Ngiyaxolisa Baba, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa Baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi mpostoli. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyaxolisa konke okwenzekelile namhlanje. Ngiyaxolisa Nkosi yami, ngicela intethelelo nakubazalwane, ngiyaxolisa. Bengilaleli inkonzo kahle kahle la, sengithola isikhathi ngoba ngibuye late ngasemsebenzini, ngase ngithi hayi, mase ngihleli phansi ngisalalela i-VN le la kade uchaza khona ukungenisa abantu. Ithe mayiphela ngase ngithi ngizama ukupressa enye inkonzo, kwapresseka i-emoji. Angazi nje Baba, ngisebenzisa ama-emoji since ngazalwa, so ngiyaqala nje namhlanje, ngazi. Ngiyaxolisa kakhulu mpostoli, ngiyaxolisa kuwe nakuMoya Ongcwele nakuNkulunkulu, ngiyaxolisa nakubazalwane bonke, nanokuthi nje Baba ngisende i-VN kule namba yokungenisa bazalwane yokufaka abantu. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyaxolisa, cela ungithethelele. Bengaqondanga ngapha, ngidilithile esayidini lami ngoba ngisuke ngathuka kahle kahle. Kanti mase ngithuka sengithi ngiyadilitha kwamosheka yonke into. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami, cela ungithethelele Baba. uJesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa. Ngiyazi sengonile ezulwini. Ngiyaxolisa Baba, ngiyaxolisa Nkosi yami. Nkosi yami, I'm sorry. Ngiyaxolisa mpostoli, nakubazalwane bonke ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi, amen. Ngingayama ngiyiboni ngala esayidini lami ngoba ngidilithile, bayayibona abazalwane ngale. Ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bampostoli Nsibande, ngibingelele nomapostoli Nsibande, ngibingelela abazalwane bekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane entabeni yedlajehova. Kuyabonelela Baba, ngizocela uxolo nami ngelinye ilanga ngafaka i-emoji, ngabona abazalwane wena ungakangiboni, kanti uNkulunkulu usongibonile. Ngicela intethelelo, ngicela ungixolele, ngiyacela Baba, ngiyacela kakhulu, ngicela intethelelo, ngicela ngixolele futhi Baba, noNkulunkulu angixolele, ngicela ngixolele futhi ngokulalela inkonzo ngibhizi. Lokho Baba iphutha elikhulu kabi, ngoba nakukhuluma wena vele ukhuluma uNkulunkulu uqobo lwayo. Ngicela intethelelo, ngicela ungixolele Baba, ngicela noNkulunkulu angixolele. Ngicela futhi ukuxolisa kakhulu ngamacala amaningi, ngona kakhulu, ngenza ne-VN endlula ku-3 minutes. Ngicela intethelelo, ngicela ungixolele, ngiyacela Baba, ngiyacela, ngiyacela. Ngonile kakhulu, ngiyacela, ngicela intethelelo. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi Baba. Ngixolisa kakhulu, kakhulu, ngidithoba ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Ngithumele enambeni e-wrong. Ngiyazisola kakhulu, ngiyazisola kakhulu, ngiyakusabuka.
Ngicela Nkosi ngithethelele. Hawe Baba ngithethelele. Bangela umsebenzi duke umsebenzi longaka. Ngiyacela ngithethelele. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bathimande. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Nakumamthimande nasekukhalize nasendaweni kaJehova uyabanalelwa. Ngicela ukugcizelela nje baba ngoba imeseji yokuqala ayizwakali. Ngalahlekelwa i-contact yokufaka abantu ngazi ngasizwa umzalwane omunye bese ngisizile ngakhohlwa ukubuyela kubaba ukuthi ngimtshele ukuthi bekwenze njani egameni likaJesu nokulalela iy'nkonzo ngibe ngenza okunye kwesinye isikhathi ngiyivale ngoba ngifuna ukwenza okunye ngibe ngizoyilalela ngingasali ngibe ngilalele ngisembhedeni. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngokungazi kodwa ngoba sengiyazi sengizoqinekela ngizoqaphela baba. Ngicela ungixolele isicelo sami uwe baba naNkulunkulu egameni likaJesu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela nami ekhaya umama Mtsibande Mtsibande nabazali basekhaya nasendaweni kaJehova ngiyabongelela. Nami ngiyaxolisa ukuthi uma sengiyiphinda inkonzo bengiyilalela mhlambe ngiyaklina mhlambe kusakhoraswa kusacula ngibele wokuklina kodwa ngibe ngiyilalela inkonzo uma kufika mhlambe umzalwane ngiyilalele bese ngiyayiphosa ngiphinde ngiyilalele late. Ngicela uxolo kakhulu nami uNkulunkulu baba nakubaba ubaba umphostoli ngicela intethelelo kakhulu egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mtsibande ngicela ukuxolisa kakhulu. Nasekhaya lizwe ngiyaxolisa kakhulu. Kade ngilalele inkonzo yange-24 February manje ekuseni. Mengithi ngiyathinta lapha kwathinteka kwase kwangena i-emoji kodwa ngayidilitha ngaso leso sikhathi. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Bengikuyona inkonzo leyo shuthi ifoni iyathinteka kwa-highlight-eka yangena i-emoji kodwa ngayidilitha baba. Ngicela ungangikhiphe egruphini ekhaya lizwe. Ngiyaxolisa. uNeli Mabaso eNquthu. Jesu inkosi. Ngiyabingelela baMthimande. Ngibingelela kuMamthimande nasentabeni kaJehova uyabonelela nasekhaya lizwe nakubazalwane bonke. Ngizoxolisa baba ngadukelwa i-contact ekhaya i-contact yokufaka abantu ekhaya lizwe. Ngaze ngasizwa omunye umzalwane wangibhekela ngayithola. Manje mase ngiyitholile ngangaxolisa kubaba Mtsibande ngangaxolisa ukuthi kwakwenze njani ukuthi ebona kuthenya egameni likaJesu. Ngixolise nangokubhala ngixolise nangokulalela iy'ntshumayelo ngilalele ngenze okunye egameni likaJesu Kristu. Kwesinye isikhathi ngiyilalele bese ngiyayimisa ngihambe ngokwenza okunye bese ngibuye ngiyayilalela. Kokunye ngiyilalele phansi embhedeni ngikobhulankethi egameni likaJesu. Ngiyaxolisa kakhulu baMthibande nakuJesu nakuMamthibande. Ngixolise naseNkosini uJesu nakubazalwane bonke egameni likaJesu. Ngiyaxolisa kakhulu baMthibande egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi tata. Ndicela ukwenza obo bungqina. Ndiyabulisa egameni lenkosi Yesu.
ngexesha ubundinika i-date bekuFriday, ndiye kanye ngeli xesha undinikeza ngee-details zam ukuthi ndingubani waphi. Kuye kwavakala umsindo apha erufini, umsindo omkhulu kakhulu owezikhova. Izikhova zizibini. Ndikhumbula uba bendisiya ekhitshini kwalapha ke endlini yam. Ndiye ndava umsindo yangathi ziyandirhawula. Bendinoloyiko olumangalisayo kodwa ndinovuyo. Zakhala kakhulu. Ndikhumbula uba ndide ndafowunela nasekhaya ndabuza uba bahleli kakuhle na ngoba bekuvakala ukuthi ikhona imfazwe ekhona. Ndiyambulela kuThixo ngaloo nto ngobobungqina. Bekukhona izinto ebezihamba apha phezu kwendlu, phezu kwerufu yam, zihambe nalapha esilingini, zigijima nje apha esilingini. Kodwa andisaziva sukela oko ndanikezwa ideyithi ndimane ndibhala phantsi izono zam ndikhonfesa. Ndiyambulela kuBawo ngaloo nto. Ndisaqhubeleka kuBawo esandinceda, ndisamane ndibhala izono zam endizikhumbulayo. Umane ndikhumbuza kuBawo nezinye esendazilibala, ndimane ndibhala phantsi. Ndiyabulela Tata egameni leNkosi uYesu. uYesu Kristu uyinkosi.